Eyothi ungixolele ngokuthi ngikubone njalo nje ebusuku phela ngoba angifuni babone ukuthi yabo ngitholele ushuga mama ujola la. Mina sithando sami uyikho konke kumina, ngizokwenzela konke. Here you go. Sithando sami. Tell me. Khona into engicela ungenzela yona. Nantoni na? Sengifikile. Sithandwa sami sine esihlahleni. He mama, ngilambile. Hamba odlala mama, ngisapheka yezwa. Ngizobuya ukudla seku-right. Ngikhumbula isithandwa sami uVumani-ke manje, ngathi akasangithandi nje. Athi ngimfonele. Hello sithandwa sami uVumani, unjani? Hawu, sithandwa sami. Hawu, ngikukhumbula ukephi? Yazi ngifuna ukuba nawe manje, ave ngikukhumbula. Ngizoba khona manje lapho. Ungakhathazeki babe wami. Yazi bengisathi nje ngifuna nje ukwenza into encane. Kodwa ke ngoba kusho wena mama, khululeka sithandwa sami. Awu madoda, kodwa ngawe sine. Ngiyakuthanda mama, yes. Okay sithandwa sami, ngicela ungiphathele into emnandi. Awu, sithandwa sami. Khululeka mama, uyazi wena sine ngakuthengela ngisho izulu mama, ngalithatha ngilibeke la emhlabathini ngilisusa phezulu. Ngizokuphathela sithandwa sami, yes. Kodwa ke ngisazobe ukuthi ngiqale ngibheke ukuthi iy'tolo zisavuliwe yini ngoba phela ingane sinenkinga yey'tolo, uyabona, mhlawumbe nale nto imnandi ongathi ngikuphathele yona ngeke uyithande sithandwa sami. Ngiyakuthanda themba lami yezwa. Ungathathi isikhathi eside, angisakwazi ukulinda. Abantu besifazane uSine ngiyamthanda impela, kodwa eyokuthi ngimphathele izinto ezimnandi. Ayi. Hayi, kodwa ke iphakethe komele ukuthi ngifake isandla ephaketheni. Komele ukuthi iphakethe lidabuke. Oh baby, awusemuhle. Right. Ngiyaphila, wangibiza namhlanje. Awuyini wedwa yini, awukho umuntu okhona? Ngingedwa sithando sami, sami. Kade ngikujahile. Eh? Hayi wontwana, umbone lo marazo lohlala la ukuthi lethekeni yakho usinele ihlala ngalave imthanda. Wow, ungasasho kodwa loya razo anamali boy. Hayi, kodwa nje amuthandelwa ngempela lo ngemali. Umuntu ufuna ku-understand, yabo uma be-understand umuntu, ya izinto zihamba right. Ya, ngiyakuzwa phela mfethu, kodwa uqinisile yazi. Hawu mama. Eh, kodwa yakhetha mina la nkosi yami. Usine wami madoda. Ngakulokhu ukukhuluma sithando sami, singeneni la ngaphakathi. Hawu phela kumele ngingene wena kuqala mama, ngibone. Hawu. Eh. Hawu. Hello sithando sami Vumani. Hawu baba, sengikukhumbule phela manje. Ewu. Ewu kodwa ungixolele ngokuthi ngikubone njalo nje ebusuku phela ngoba angifuni babone ukuthi yabo ngitholele ushuga mama ujola la. Mina sithando sami uyikho konke kumina, ngizokwenzela konke. Konke. Hey. Khohlwa. Ima. Ubani manje? Lo uyasiphazamisa wena sithando sami. Ufoni thuba. Uthini lo imali imali? Hayibo, uVumani akasayibambi-ke ifoni manje. Hayibo. Uyasiphazamisa mani, khomyeke. Khomyeke sithando sami. Kade akashelwa yini? Ah, suka myeke. Akathatha abanye. Hayi, Khohlwa nje yilaba nje. Abamane nje bekufonela bekusendela ama-voice note. Khohlwa yiwena wena sithando sami. Hayibo Vumani, kanti kwenze njani? Ngishintshephi manje? Wangithembisa wathi uzongithanda. Kuyimanje ngidliwa amakhaza la esihlahleni awufiki. Kunini ngifikile awufiki wena. Wangithembisa wathi uzongithanda. Sekushintshephi manje? Ngikucelile ukuthi ngicela sihlangane la. Awusezi-ke manje, mina ngidliwa amakhaza-ke la esihlahleni. Hayi. Engathi umhlaba udlala ngami ke manje. Ujolala lami naye akasanginaki. Wathi uzongenzela yonke into ngaze ngakhohlwa ngoSine. Ewu madoda. Kanti kunjani nje, kunjani emhlabeni ngempela? Kunjani nje kwa Department of Love? Oke ngimzama kokugcina uJola. Jola lami. Ubamba ifoni. Voicemail futhi. Jola, into engizoyithini kodwa leyo, Jola lami. Ayi, kodwa nami ngangenzani nje, ngize ngifuna no-sugar mama. Eyi. Nsuku zokudangala zatshabalala phakathi kwethu. Into esengiyifuna nje kuphela injabulo nje kuphela. Buka ukuthi anda phansi kwesandla sikangiye ukuthi ucebezela kanjani. Umuhle, uphatheke kahle. Ngiyakuzwa, sithandwa sami. Yebo. Ngifuna ke sikhiphane njengasekuqaleni, njengasekuqaleni. Silokhiphana nje, yabona, siye ko-zoo, yabona, njengakuqala. Angifuni ukutshintsha next phakathi kwethu. Hawu, ngiyakuzwa, sibhakabhaka wami. Yazi selokhu ngahlangana nawe inhliziyo yami ihlezi ijabule. Selokhu nje uVumani wangiziba nje. Lokhu ngathola wena nje inhliziyo yami happy. Wow. Good news from the box. Indaba ezimnandi lezo. Sicoso kulaa ndawo. Sine, sengithembe wena, ngithemba lami manje. Uma ngibuyele kuSine manje ayikho into engizoyenza. Hawu kodwa amaxolo. Eyi. Kude kube naphakade. Okay, ngiyakuzwa, sicela answer la ifoni, sithandwa sami. Hello? Awu, awu. Hello Sine. Hawu, sami sami, ngicela ungixolele ukuthi ngibuyele kuwe. Ngalesikhathi benginganafoni, sithando sami, and nasemsebenzini ngibhizi. So nje ngoba nje inyanga iphelile, sithando sami, ngize ngathola-ke imali ukuthi ngithenge enye ifoni, sithando sami. Ngiyaxolisa kakhulu, Sine. Bengisacela nje ukuthi nje mhlambe noma ngifike ngizokubona, sithando sami. Oh, okay, ngiyakuzwa konke okushoyo futhi ngiya-understand. Ngiyakucela mama, ngingajabula, ngingakuthokozela nje ukuthi ngibe nawe. Noma ngikubone nje ubuso bakho, sithando sami. Oh, ngiyakuzwa. Okay. Ngiyabonga, sithando sami. Uzongithola eceleni eduze kwendlu yami. Okay, sharp. Ewu, Sine kodwa. Hawu. Hello, hayi, akangazi kahle. Sohamba isikhathi esingaki manje uzongifonela namhlanje? Tshela mina-ke. Kubaniki lo fona? UVumani, sithando sami, ofonayo. Yabo lo ngifuna ukumtshengisa kahle, akabazi abantu. Ngifuna ukumzwisa lento angizwisa yona nami. Selifuna ukuthumela malume impela manje. Awu. Sithando sami, Sine. Awu, Putrazo. Right. Budrazo kuno. Hayi. Sithando sakho. Udukile yini? Udukile bhuti? Sine, uthe ngifike nje la mina. Hayi bo, sorry. Mina bengikhuluma nawe nini mina? Awu, uyena lo bhuti wakho wangitshela ngaye. Ekuseni ubhuti. Niyafana yazi. Kuseni bhuti wami lo. Sine, uthe ngifike nje la mina. Hayi. Ngikhuluma nami nini? Ngiyeni bhuti wami, umuntu wami lo. Mfana kithi. Lakho umuzi wami uyawubhidliza. Bhuti. Sine, kade ngikhuluma nawe nje manje mina, wathi ngize kuwena. Uzongibiza ngesithandwa sakho. Hayi bo, wena ungafika udlale ngami uthi sonke lesi sikhathi mina nginobani? Sine, yabona. Hayi. Uchaza into engachazeki. Ngokulinge bhuti wami, uchaza into engachazeki. Ndakha umuzi uyawubhidliza. Kodwa Sine, uyazi nje uzowathi ngizelana nje ngizokuthola la eduze nendlu yakho. Kwaziba indlela kulo nyaka. Bofuna ngikhiphele ikhadi. Zokukhiphela bhuti wami, ufuna ikhadi kulo nyaka. Zizobe ziwushaya, mfana kithi. Wenza umcimbi yini, bhuti? Kumcimbi. Zizobe ziwushaya, mfana kithi. Uzwile. Uzwile. Insizwa zonke zizobe ziyofakaza nezihlangu zazo khona la ekhaya. Sine, sungaze ungenze kanje. Mfana Sine. kithi, ushaya ishopa sakho uphelele kulo masango, uzwile. Ngizwa. Akulungile. Ayikhona utshani. Ayikhuphe. Hamba. Ayike. Ngithe ngizoku-invite. Ngizela ikhadi. Liyeza ikhadi lakho. Kanti angifuni uphile impilo yamaqhubu. Past tense, past tense. Anti kunjalo? Yebo, kunjalo. Hayi, umuntu ushayelwe isibakabaka-ke futhi nalana nje mfethu. Hey, nawe uthi bafo yini kanti futhi uvela thula kangaka? Kwenze njani? Ngiyabona nami ushayelwe isibakabaka la nawe futhi la kwezinye iy'ndawo. Hey, nikhiphani bafo? Hey bafo. Ngithandana noSine bafo. Hayi, ndoba amathekeni futhi. Ngithandana noSine bafo. Yabona? La ngami ngiyithanda mfethu, awumaxulu mfethu. Ngathola mfethu omunye nje umama mfethu wangenza mfethu uBen 10. Yabo. Khona umama wangala mfethu. Sujola mfethu, yabo. Ingathi serious le nto. Yabo mfethu, manje mangibuka le ndawo esihleli kuyo mfethu, inhliziyo yami vele ibuhlungu bafo. Yabo. Yabo nje. Bese ngathi ngizokhala mfethu. Hayi bafo, ungayenzi leyo nto mfethu, hayi yabo. Oh my dear. Ngixolisa ukumisa ixesha elide kangaka. Yo, khululeka sithando sami, anginankinga vele kukhona umuntu engisafuna ukumfonela. Kusanda kufika vele la. Okay, ongixolisa kakhulu kakhulu. Ngisake ngithathe ukhiye ngapha. Alright sithando sami, kukhona into engicela ungenzela yona uma ubuya. Alright. Minute. So ke ey mfethu kubuhlungu mfethu. Hayi, ungayivumeli into kanjalo. Relax yabo. USine. Yebo. Okay, ngizwa. Hawu, ndoda futhi. Hello Maxulu. Bengicela ukuthi sihlangane esihlahleni namhlanje. Khona sizokhuluma ngale nto. Ufuna ukungibona? Hawu. Okay, esihlahleni. Okay, esihlahleni mama. Okay. Hawu, seyithini futhi manje? Hawu. Hawu, uqeda lo uqeda khuluma ngayo manje. No, hayi ujula but uSine baba. Oh. Hawu bafo, uthi usangithanda nje into engizolo ngibe yiphutha. Kalula kanjalo nje bafo, nawe nje uyajabula manje enza njani yakuyena njengamanje? Ah, ngeke ngihambile bafo. Hayi bafo, hayi ngizokubona uma ubuya kuyena, ayikho inkinga futhi. Awuzame ukulungisa into zakho. Bafo, Phuthuma bafo. ngizokubona bafo. Sheshe. Here you go. Sithando sami, Tell me. khona into engicela ungenzela yona. Nantoni na? Sengifikile. Sithandwa sami Sine esihlahleni. Ngizobona ngawe mama. Maxulu wami omuhle. Ewu, Sine. Utheni manje akafika manje kathi uthando njani nje lo muntu engadlali ngami kodwa. Hawu. Sine. Hey, amakhazi khaza liyashona manje. Hawu madoda uthando nje. Sine kathi awusafika awusafika manje already 10 manje. Yebo, icricket. Yes. Shona phansi, shona phansi, shona phansi, shona phansi, shona phansi. Shona phansi, shona phansi. Khipha konke, khipha konke, khipha konke beka la. Bastard. Faka phansi. Shangwa sazi mina, shangwa sazi. Shangwa sazi. Hawu, beka phansi. Usake isikhathi sakhuluma. Shela. Ishop. A group. Shay tax siyasebenza la. Sebenza la. Hey. Hello, baby. All right. Okay, ngisendlini. Umsebenzi sengikwenze ngempumelelo umsebenzi lo. Yabona? Lo wethu. All right. Okay. Ngiyangena khona manje. All right.